Quando si andiamo a chiedere? Si andiamo. Buono un pizza. Me non facciamo spamare. Nalo ma kutolele mkhizi. Hayi futhi angikwazi uma akaza ngitshele lutho ngalo. Hayi ufanele bafunga phansi yona sazana kodwa wena uma khona isithombe sakho ngishiya naso. Nasi bafosibona. Angikwazi. Awungathi. Sindwa wathi sisonke usungishiya bona. Sithathe yaphi isithombe lo? Asinikeze omani isithombe. Uba igama lama Uxolile mkhizi. uyazi uyena ngempela imali. Ngizokulanda mfethu sihambe siye ekhaya. Ukuphi khona lapha ekhaya mfethu? Hayi sengilazi mfethu ekhaya wathi. Kodwa angikwazi wena mfethu. Asihambe baba. Sokuya kuningi sokuxoxela. Hayi kulungile ke baba. Akuleka bafushiya lokhu sibone ingube ekhaya. Mfethu sibone ingube ekhaya. Ekhaya manje lo. Ngibamba amasayami mina. Hayi mfethu sihambe siye ekhaya. Yebo udlani nje. Hayi wakithi impela siyekhaya manje. Mfethu ngishiya ngempela bafethu. Oh kodwa Bafethu ngiyangishiya ngempela bafethu. Guys, baxakile abantu ngendawo. Hayi bashubile. Bashubile. Oh, hayi ngikushubile. Ngani? Sawubona wesipha. Yebo umakhelwane njani? Yebo siyaphila ngabe ubani ohamba naye? Hayi mfowethu ngihamba naye ngimlandele emakhaya nisale kahle siyaphuthuma. Umfuka bona nje ngathi udle wonke nje lo muntu. Hayi asazi wemngani umuntu angasilethela abantu abazosiqeda bazositshontshela izinto zesilungu ngathi udle wonke umbhekile nje. Soke sibone. Hey.
iyadlala lo mjitha intambi uvusaphi lo mjitha lo hayi yakethi le mfundisi siyandika igama lakhe ezohlala khona ngilandele emakhaya iyadlala mfethu intambi lo mjitha ayibombela mfethu hey shothi iqembu selizasimamama esikhona masikandi mfethu nesikinci sihle kanje simnyama hayi bafikhona-ke la uzahlala khona ubeka khona-ke impahla zakho la ngizokubekela amanzi okugeza Hey bafi into engasazi phela amanzi. hayi khululeka bafu uzogeza usekhaya la uzogeza njalo hey bafu hey yazi kufike lo masikandi shothi iqembu lizakhuphuka kakhulu kwebafu hey bafana ngiyabona mfethu yabona nje manje futhi nje sayishova la wamuza wonke ayidlala hayi kaya kudlala kakhulu nje futhi uyazicwaya ngentambi into emnandi sodlala ngempela hayi sadlala ngempela manje sazama ukuthi sizimisele Hey madoda ngikholwa umuntu usenendlu madoda. Khona bafola amanzi. hayi bafu noma sokekhaya Hayi, bafu, sengigezile nje manje. Hayi, umzimbeni njani Sengigezile nje. awagezile Hayi, awageza nje manje. buke ngiqaka lutho njani Hayi phela ngempela nje ngosuku ayikho lento yakubuka Oh. nalisa ngoqoqa umzimba geza umzimba Sengigezile. ngiqala buke njani Phela ngeke iziqala le phela sokekhaya manje First guest lana sihlala khona. Ngijwayele lento. Keza bafu phela kusekhona lo hlala khona sokekhaya manje keza Hayi bathi izophela ngosuku lo. keza izophela ngosuku lethe la khombisa ukuthi gezwa kanjani awugezile lo buka umhlanje njani buka umzimba unjani Ayingeke bafaye. keza bafaye khona Ibuhlungu phela lesaba. intombi buka umzimba Phela libuhlungu bafona lesaba. buka bafu buka inqakala njani ugeza ube nginqakala awuthi mawuqhamuke engane nzima Hayi ngizozenzela phela ngizochophela hayi ngizochophela bese uhlulekile nje uzokwazi kanjani ukusigeza hayi ngizozenzela phela inyawo uyakwazi yini ukusigeza hayi ngizogeza bafukathi kahle hayi hayi yima nali thawula lokusuku angingabuyeke mfana wami entsindi sekhona ugeze la thina nje emgaqweni silowo esizixaka ngale nto mawugeza ubuso usuku uqedile uhlukumezeka nje phela lokho hayi bafu soqoka lamagxaba akho futhi shiya lamagxaba ngizakunika zoqoquleka hayi nazi impahla qoka la yangibulela laba impahla zikanokusho qopha khona ingane ezokubona ungahambi ngenya hawu ngisiza impela bafu ngiyabonga sengizoqoka kahle nazo bafu qoka la yangibulela la ezami le mpahla ukuhamba kwesikhathi uzawube nawe sozipantela indoda iyazipantela hey mina lo madoda hey izinhle lengubo engizipho ubafu izinhle ngempela ngizoqonywa nayo intombi pheza ngilingana ngempela madoda hey bafu sabeza yimina lengubo kwazifanele kanjani nje hey bafu kufuneka into enje nawe awubuke bafu socobezela kanjani angathi akwazi uhlala emgaqweni umuntu ngempela-ke manje sibamba zonke uma uje ya umuntu ngempela-ke manje awuphenduke nje ubhekele ngeke ngibone hawo ongani ndaba Uzoqala ngengane sengingabuka nohlulekayo ile nto-ke efuneka kufuneka ube njena-ke umuntu hhayi le nto awuyiyo bona-ke bafondlani la hey bafo ngilambile kodwa bafu fanele usho njalo phela kuyona indawo le nihlala kuyona nibeka kanjani lapha hayi siphile ngokucela nje ebantwini masibabona bethe nesicela bafu hayi khululeka-ke manje ukekhaya okwenzekile mhlambe kube khona esikutholayo emgqomeni lapha sikwazi ukubamba-ke lapho isisu yazi akuthole ukudla kwangempela-ke la manje bafu ufike ekhaya nakho hey bafu ukudla bafu hey engingasayazi udla ongakwazi bawuthi wakupheka ubani nini nawo ukudla la bafihla nali iti bafushane awusho-ke bafu waze kanjani ngami waze kanjani futhi uthi ngephi bafisihle lo msitolo bafu isilungu phela leso bafu bafu wafi umama la
Wathi angimkhelela manje. Spa. Oh. Spa. Ma. Oza mntana. Oza namanzi. Oh. Okay, sengiyeke. Obesethi Bafa ngimthathela amaphilisi, ngawathatha amaphilisi ngamphuzisa. Hey bafo wawano nalo maphilisi. Waba ogula phela lezi phezi batha abantu abadala. Ngiphuza amanzi. Kube ngo. Ngiphuzise mntana. Sathi isikhwama phezu kwekhabesi ukhipha isithombe phakathi kunesithombe esikhwameni ngiphuzise amanzi umfowenu loyo ngifuna ungiqoqele yena mntanami umphethe kahle mntanami niphathane kahle nazi ukuthi nizelwa yimina uma wena Manje usithatha. Umphathe kahle njengengane zabantu ababoda mntanami nigadane amazi la enginishiya nawo Uma ungabe sokhuluma manje usazosenga phela hawo. Isikhathi seshayile ngiyezwa igazi liyangitshela nigadane mntanami. Bafa ngathi ngiqede umphuzisa amaphilisi wangijuma wathi angiya ngalesikhwameni ngithatha isithombe khona nencwadi. Ngithi ngiyambuza ngiqeda kusibuka lesithombe ukuthi ngabe wababa manje umfana. Wabani na mama lo mfana ngabe wababa naye. Wabani na mama lo mfana ngabe wababa. Ngabe wababa manje. Ma. Ngabe wababa naye. Ma ngabe umfowethu wababa naye. Ma. Awuma wafika ungitshena into enzimali bese uyajula. Awuma uba uyophinda ngichazele ngalento. Ma. Hawu ngoma. Ma. Usethule. Ma. Khuluma. Hawu ngoma. Uba uyophinda ngichazele ngalento ngitshela yona. Umama ngabo banje lesiya ngidakhuluma ngayo. Kwabe sekuthula kwabo. Angibanga ngisayithola impendulo. Iyona incwadi le yangisiza engichazisela ngayo yonke into ngawo. Mina kodwa bafa ngikwazi ukufunda phela esikoleni ngagcina kudala la. Kushuthi wathola kanzima ke bafa. Hawu bafa ubudoda yabukhuleka. Konke kuyadlula. Awusho-ke bafu nisiphilisa ngani la ngoba phela ngiboni masima ngiboni lutho nje. Hayi bafu phela esilungwini la.
phela ngokudayisa nami nginetafula lami engidayisa kulona leThekwini. Hawu wenza kahle bafowabo. Likhona ikhadibhodi lama-apula ongawazi ukuthi udayise esitimeleni ube yona ndlela nawe uzaziphilisa ngayo. Hawu mina bafu angazi ngishushe nje phela mina nje ade ngihlale emgaqweni nje. Hayi kuleka bafu. Lezi insuku sokwesambe nawe ngizokufundisa ukuthi udayiswa kanjani. Hayi kulungile bafu singahamba. Shada